Kwakungusuku olujwayelekile emsebenzini ebhange engangisebenza khona. Abasebenzi babe semahhovisi abo. Amakhasimende elindile, konke kubonakala kuhamba kahle. Akekho wayelindele ukuthi umzuzu owodwa ungaguqula yonke into. Kwazuma isiphithiphithi ngesikhathi kungena abantu abangaziwa besifihle ubuso. Inhloso yabo yayicacile, kwakuyimali. Isimo saguquka ngokusheshsha, kwagcwala ukwesaba nokudideka. Abasebenzi baphoqeleka ukuthi balale ukuze kugwemeke ukulimala kwabantu. Ngemva kwesikhashana esifishane nje, izigebengu zaphuma nemali eningi. Imali yathathwa yayilinganiselwa ku2 million rands. Ngesikhathi behamba kwasala ukuthula okuxubene nokwesaba nokukhathazeka. Amaphoyisa afika ngokukhulu ukusheshsha, aqala uphenyo olunzulu eqoqa ubufakazi, elandela umkhondo wezinsolo, esebenzisa ubuchwepheshe nokubambisana komphakathi. Umkhondo waholela ezindaweni ezihlukene. Kwaze kwaba yilapho izinsolo zatholakala, kwabanjwa ngamunye ngamunye. Ekugcineni amaphoyisa aphumelela, izigebengu zabanjwa, zavalelwa, kwathi enye ingxenye yemali yatholakala. Ngokwemithombo esondelene nodaba, kuthiwa imali eyayibanjwe amaphoyisa esigebengwini ayizange ifike iphelele esiteshini samaphoyisa. Imithombo ithi kwafika inani lemali encane kunalelo elalibekiwe ngesikhathi kuboshwa izigebengu. Umbukeli lapha ekhaya, ngabe kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba?